Usuku olukhulu lalingayi-10 July. Lapho amadoda amabili enza khona umlando ehlangene ngamehlo. Ngithi mfana omuhle ngamehlo njengonini uThembi. Ngithi makataze edudla ngoba adla iy'toko godla umkhokho. Ngithi nawe-ke Gcokama, ntombi zimnqomela amehlo abanye beqonyela imali uthubo wazi. Mhlakaza hlanti lihlala amanqiwa ngithi nihlanganisile le nto mani. Yaba imbomba, yaba yinhle, yaba impumelelo. Ngithi wawusuku olukhulu la enenza khona umlando kwasukuma iNingizimu Afrika yonke ngihle ey'nkundleni zokuxhumana namanje basayibabaza. Ngithi nisiphakamisile wahlabisa endaweni yasemdletsheni esigodini sasenhlwathi. Ngithi namhlanje asuwuvala umlomo namanje sakhuluma ngalo lolu daba sithi heyibo wayishaya ishibobo into encane heyibo nangu kwazi insele hlezi naye akanankinga. Lolu kwakuwusuku olukhulu khona siqopha umlando nama nginawo amaningi kodwa ngangikhona njengembongi yasenhlwathi ngithi ngishayela ihlombe ngomsebenzi wenu omuhle nawenza ngokuhlanganisa isizwe sasemdletsheni ngomunye namhlanje sithi happy niqhubeke njalo sijabule.